Now, these are the things that makes us to shift the focus. Indlela yethu yokuqoka shifts the focus yethu from kuNkulunkulu. Because siyabukana, sitshelane, silimazane. Indlela yethu yokuhlabelela ishifta ifocus kuNkulunkulu because ongakwazi ukuhlabelela kahle sinayo indlela yokumtshela ukuthi awuhlabeleli kahle kodwa simtshela limane. Indlela yethu yokuzungeza iyamlimaza omunye umuntu ngoba uthe sizungeza bathi hayi la. Indlela yethu yokushumayela ofikayo ongakakwazi ukuthi imfundiso ya like 12 kushunyayelwa ngalendlela uma esukumethu uyashumayela noma ngabe uthunywe kangakanani kodwa uma engakhuluma ilanguage yoba bungomana akazwakali ethunyiwe simcima umoya oyingcwele.